Umgadli we-Kaizer Chiefs uDonay Jansen usephumela obala ngokubolekiswa kwakhe kuSuperSport United, ezwakalisa ukumangala kwakhe ngesinqumo esithathwe yiqembu lamakhosi. uJansen udalula ukuthi ubengakulindele lokhu, kodwa ubheka leli thuba kuSuperSport njengethuba lokuzibonakalisa nokuthuthukisa amakhono akhe enkundleni. Lo mdlalo oneminyaka engu-21 ubudala ukhushulelwe eqenjini elikhulu lamakhosi ekupheleni kwesizini edlule ngemuva kokugila izimanga ku-DStvDiskiChallenge. Udlala umdlalo wakhe wokuqala kuChiefs eqenjini elikhulu okokugcina, edlaliswa ngumqeqeshi wesikhashana uKevin Johnson. Esikwadini samakhosi esikhona njengamanje kukhona abafana abancane abafana noMfundo Vilakazi, Samkelo Zwane, Wandile Duba noMduduzi Shabalala. Bonke laba badlali be-academy bathola ithuba elihle kule sizini njengoba umqeqeshi omusha uNasradin Nabi ekholelwa kubadlali abancane. Lo mdlalo osemncane onekhono kuChiefs uzwakalisa ukumangala ngokubolekiswa ikakhulukazi ngemuva kokusayina inkontileka yeminyaka emithathu ekuqaleni kwesizini. Waxakeka nje abanye abadlali abancane abafana noVilakazi, Duba, Shabalala noZwane besala eqembini. Ayike lokho kwangimangaza okokuqala ngajabula ukuba seqenjini lokuqala ngase ngikhishwa ngibolekiswa kusho Jansen. Eqenjini baningi abantu abasha, bonke banekhono futhi bengilokhu ngibabuka bedlala kahle. Ngadlala nabo futhi kukhona abafana noMfundo, Duba, Samkelo noMdu okufanele ngigxile kukho ukusebenza ngokuzikhandla ekuziqeqesheni nangesikhathi semidlalo noma nini uma ngithola ithuba. Ngikholwa ukuthi lolu hlelo lokubolekiswa lungilungele, kungangisiza ukuthi ngikhule njengomdlali. Ngethemba ukuthi iKaizer Chiefs izolibona ikhono lami. Ngikholwa ukuthi umqeqeshi nethimba lezobuchwepheshe bafuna ngikhombise okuthile endaweni ehlukile. Ngiyohlala ngikulungele ukuzibonakalisa noma nini uma ngithola ithuba.